Thokozani bapem. Singene ku ishoba lehashi. Umuthi. Abanye bawubiza unqa ngendlela. Singaphikisani owaziyo elinye igama uzuza nalo. Ne? Mina I'm just giving out what I know, what I've learned. Ne? So those who want to listen will listen. Those who don't want to listen will scroll and block me or whatever. Ane? Now lo muthi siyawufaka bapembi bami. Ngiyawufaka mina kule khumbu kaDumba kaSibumbu. Because ungobukhulu ubulawo lo muthi. Bokuphalazela ubusoka. Wenza igazi lithandeke. And you know what I love the most about lo muthi lo? Ugwebu lakhona liba yisimonyo. Imagine. Igwebu lakhona liba yisimonyo. Yazi isimonyo esinamandla esidala ubusoka. And nazi ukuthi umuthi awusebenziswa ngendlela eyi-1. Ngendlela eyiningi. Ungathatha umuthi ukuphalaza ugeze ngawo. Ungathatha ungathatha umuthi okugeza uphalaze ngawo. Akusiyo yonke imithi ezoba specifically ukuthi phalaza, you know.